Liyayikhetha ikumkelela inkosi enkulu Bombela Sitimela Samampondo. Baba mkhulu phakathi. Amen. Phela uShembe ngesikhathi ebhabhadisa laba bantu akababhabhadisanga bonke. Kukhona abanqaba ukuzongena emanzini. Labo phela kwakuyilo iqembu lazo izimishini ezazithukuthele kakhulu ngenxa yokuthi kunabantu abasebephumile kuwo amabandla ezimishini balandela lo muntu oyobhabhadisa olwandle. Amakholwa obuKristu ayefungile ukuthi njengoba nina nilandela lo muntu phaqa nizomuka nolwandle, ngoba phela emabandleni lukhona uhlelo lokubhabhadiswa ngayo inkomishi sigcobhoze amanzi bese sikubeka esiphongweni. Lelo qembu labantu yilo phela leli lalibize nawo amaphoyisa ababelungu ukuba azogada lo muntu ofuna ukuzobulalisa abantu osexove izwe. uShembe ubhabhadisa abantu nje yena, kanti kunogibe oluboshiwe lapha ngaphandle kulaba bantu ababukelayo. Ugadwe wona ukuthi uma phela eke wamuka nje umuntu bese bemthatha bemfaka amasongo kasigonyela. Kodwa amaphoyisa abelungu ayesafuna ukumhlolisisa kahle lo muntu ukuthi nale nkolo aqhamuka nayo ngabe ayiphambani yini nenkolo yabo ababeyilethile kulelizwe yazo izimishini. Kodwa lamaphoyisa abelungu athola ukumangala okukhulu mayebona lo muntu ekwazi ukulawula ulwandle. Phela abelungu nabo babezazi lezi indaba ukuthi zazikhona eBhayibhelini zabantu basemandulo ababesuka ezulwini ababekhuluma nemvelo. Kodwa yonke leyo nto kwakwaziwa ukuthi phela inganekwane yasemandulo eseBhayibhelini yabo oMoses. Abelungu phela babazi kahle ukuthi inganekwane ithathelwe khona koGibhithe nako-Israyeli ababethi bayisebenzisela ukwedusa ngayo abantu, kanti icebo labo alizosebenza kahle kwabanye abantu ababenomqondo, njengoba naye uJohn William Collins, umbhishobhi wazo izimishini, owafike wayibona le ndaba eseBhayibhelini ayazi ukuthi inganekwane. Kodwa wathi mayefika kulelizwe wabona ukuthi iBhayibheli leli aliyona inganekwane, ngenxa ukuthi wafike wathola abantu bakwaZulu bephila impilo eseBhayibhelini, eseTestamentini elidala njengoba injalo, kanye nayo yonke imikhosi ababeyenza. Nokuyokhuluma noNkulunkulu benze imithandazo entabeni kune izimvula. Kwasala kancane ukuthi lo mlungu owayethanda kakhulu abantu esebabonile ukuthi abantu yibona mpela abantu bakaNkulunkulu ukuthi ahlangane naye phela uShembe lona. Phela ukufika kwakhe uShembe kulelizwe wayefikele kona ukuhlupheka kwabantu bakwaZulu kuze kuyofika khona emampondweni. Laba bantu babephila impilo eyodwa bekhonza uNkulunkulu oyedwa ongumvelinqangi ngesikhathi sasemandulo. Kodwa laba bantu bahlakazeka phakathi ngakho ukufika kwabelungu nenkolo yabo. Abantu basemampondweni bayimukela lenkolo yabo ubuKristu eyifike nabelungu, kodwa amanye amampondo aqhubeka namathela emasikweni. Kodwa kwahamba isikhathi nawo lawo masiko onakala ngenxa yokuthi abelungu basebebulele abantu abaningi kakhulu basemampondweni ababenolwazi lokuxhumana naye phela uNkulunkulu. Kwagcine kwasala ingcosana izinto zesintu, kodwa okuningi kwase kuba yibo ubuthakathi. Nakhona endaweni yakwaZulu kwenzeka okufanayo, ngoba phela inkolo yafikela khona ngaphesheya ukuthukela eNatali, okuyibona abantu bokuqala bafike bayimukela lenkolo eyayiphambene nayo imithetho kaNkulunkulu. Kwase kuthi abakwaZulu nabo bahlala bethi banamathele emasikweni, kodwa imithetho kaNkulunkulu yayisengekho kulamasiko abo, ngenxa yokuthi ulwazi lonke phela lwafanawo amaxhegu amadala lawa abulawa yibo abelungu, ukuze isizukulwane sikhohlwe ukuthi obabamkhulu baso babehlangana kanjani noNkulunkulu. Njengoba iGumgedla likhulumile nangayo uMabhodla, wakwazi ukuthi aqoqe umndeni wakhe nazo zonke izinkomo zakhe ayongena olwandle, lwavaleka olwandle kuze kube namhlanje akwaziwa ukuthi wahamba waphumela kumuphi umhlaba. Nayo lento okuthiwa isilulu okuthiwa yayisetshenziswa emandulo akakatholakali ukuthi kwakunhloboni yento lena yayenza abantu abamnyama behamba amabanga amade kodwa ngesikhashana esincane. Abantu basemandulo futhi babekwazi ukuba seyindaweni ezimbili ngesikhathi esisodwa.
Kwakuyizimfihlo zabo abantu abamnyama noNkulunkulu wabo. Lona wabonwa uye uJohn William Collins ukuthi le mikhuba yenziwa ngabantu yiyo phela lena yenziwa uye u-Enoki, lona wakubhalwe ngaye eBhayibhelini, owayekwazi ukuya ezulwini aphinde abuye eze emhlabeni, owagcine ehambe unomphela engasabuyanga emhlabeni. Wangaba nalo ithuna emhlabeni, naye uMabhodla alibanga khona ithuna lakhe kuyo indawo yakwaMbonambi, olwandle lwakhona lolu phela angena kulo. Izimfihlo zikaNkulunkulu, izimfihlo zabantu zasemandulo, njengaye phela uShembe lona okwazi ukuya endaweni yasesandlwana, empini yasesandlwana, kodwa ebe emncane wafika esandlwana waba indoda endala. Umsebenzi wakhe uShembe wawumkhulu kakhulu ukuthi aqale asuse inkungu emehlweni yabantu baseThekwini eyayisifakwe yibo phela abelungu. Abanye babengene kuzo lezi inkolo zezimishini, ngakho phela ukwesabela izimpilo zabo. Kodwa zaseziqalile phela zona izitha zamakholwa ukumlandela njengoba zasezimbizele wona amaphoyisa. Ingakho waze wabuza kuye uSayitsheni umlungu ukuthi ayibhabhadise indeya ntombi eyayimhlophe eyayifuna ukubhabhadiswa ngenkani. Kodwa uShembe wagcine iyalele ukuthi hamba phela uye ezweni lakini ufike uyoshumayela ngabo ubuNazaretha uguqule abantu bakini. Naye uSayitsheni womlungu wavuma ukuthi le ntombazane ibhabhadiswe. Phela abantu abaningi ababekade bekhona ngalesa sikhathi sikamfazwe eshumayela eThekwini kanye naye umprofethi uZandile Nkabinde babesesola ukuthi lo muntu lona uye lona bekukhulunywa ngaye, owathiwa uyokwenza izimanga, oyobe uNkulunkulu. Abaningi babekubhale phansi phela lokho ukuze bebone mhla lo muntu esefika njengaye uMasikane Cele, owayeganwe uye uGasta Cele, owavele waqonda kuye uShembe wathi, "Nkosi, ngiyafisa ukuthi ngikutholele indawo yokuhlala e-Overport, ngizoyikhokhela irent." Wamangala kakhulu uShembe mayezwa lo muntu ekhuluma kanjena, wathi, "Wena uyazi ukuthi mina ngiyinkosi?" Ingani abanye abantu abakwazi lokho? Waphendula uCele wathi, "Mina ngiyazi ukuthi wena uyinkosi." Wabe sembuza uShembe ukuthi ukuphi pho umuzi wakho, wabe sesho ukuthi useMlazi kwaGijima. Wabe sethi uShembe, "Ngiyafuna ukuyobona umuzi wakho, lapho kuzoba khona ibandla lami lokuqala, umshumayeli wakhona kuyoba uwe. Kodwa kuyomele ngikubhabhadise kuqala mase ufaka ingubo emhlophe. Uyohamba lonke izwe ushumayela izindaba zikaNkulunkulu ugqoke yona le ngubo emhlophe." Phela okwabanga uCele ukuthi angabhabhadiswa lapha olwandle naye wayehamba nabo abebandla lakhe. Kodwa wathi mayibona izimanga ezenziwa uShembe lapha ekhuluma nolwandle elilawula, wasekhumbula ukuthi uye lo muntu. uCele wagcina ehambile waya ekhaya naye ukuba alungiselele phela ukuthi ebe uye umshumayeli. Wathi uma esekulungele lokho kwathunyelwa abantu ukuthi beyobika kuye uShembe ukuthi usekulungele. uShembe wathi mayezwa lokho wabe sethumela omunye umfundisi wakhe uPhewa ukuba ayombhabhadisa bese emfaka ingubo emhlophe. uCele waba umshumayeli wokuqala khona eMlazi ehamba eshumayela izindaba zakhe kuJehova. Phela umshumayeli wokuqala okufanele kube uye phela uPeter Mncane. Kodwa lokho akwenzekanga ngenxa yokuthi wayengaganiwe. Kodwa uPeter Mncane wayesefisa naye manje ukugcotshwa. Ilapho azakhombisa khona uShembe intombi ayefuna imgane. Kodwa uShembe waphendula ngokuthi akuyihlole kahle ukuthi ngaba yini unkosikazi wakho. Kodwa waphendula ngokuthi iyona impela baba, ngiyibonile. Kodwa uShembe wamphendula ngokuthi abize bona isigungu. So baba wathi kuso asimtshele uPeter Mncane ukuthi le ntombi ngeke imgane. Ngeke beze bethandane ngisho izinyanga ezintathu. Lokho kwamthukuthelisa kakhulu uPeter Mncane, ejahe phela ukuganwa ukuze naye agcotshwe. Wathi yini bengabuzi yona intombi? Iyaguqa lapho ikumkhetlela mzulu amafutha umkhovu into nesuka phakathi. Amen.